Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening on Itonga namhlanje mhla ka-12 May 2025. Okay, kushuthi njengoba ulungelo antshontsha i-laptop kamamncane wakhe wayinika ophila, bahamba-ke babheka into ebalulekile abafuna ukuqumba phansi ngayo uThulisile. Ngenhlahla bayithola baze basho ukuthi bazomenza ahambe nqunu ezweni. Baze basho ukuthi nalabo abasesayidini laThulisile bazobenzakalisa. Baze bathi umbethe isikhumba semvu. KaMagwaza bayakhuluma baphathekile kahle ngendaba ka-Ayanda, baze basitshela ukuthi uhambe nabafana uyophuza utshwala. Lapho umamncane wakhe ulokhu eshilo nje ukuthi lokhu akufani no-Ayanda. Kuthe kusenjalo uMakhumane esathi nje uSanele nobaba omncane bayombheka wavele waqhamuka u-Ayanda engcole ibhadi, ingubo leyo ye-matric dance ayeyigqokile ingcolile. Kadladla ababhezi babheka i-laptop elahlekile babuza uLungelo ukuthi akaze ayibone yini i-laptop. Uvele aphike ibhadi kuze kuqhamuke umamncane wakhe ezibalisela abakithi, esho ukuthi izinto ezikuleya laptop zibalulekile and akumele kube khona umuntu ozibonayo lezi zinto eziphakathi indlela ezibaluleke ngayo. Kusetafuleni kaMagwaza babuza u-Ayanda ukuthi ubekuphi, lapho uvele athi akasakhumbuli ukuthi ubekuphi. Kwabe umthintile uma wakhe ethi nje ayikho into enjalo kade esebafanele. Wathi usathi uyaziphikela u-Ayanda wathi nje uma wakhe ungakhohlwa ukuthi akekho umuntu ongadlulanga ebunganeni, yena akayeke nje ukuqamba amanga ngoba uzosuke amshaye. Kuthe kusenjalo waphathwa inzululwane wathi nje uma wakhe ibhabhalazi lonke leli limenza lento ayenzayo. Waphika bakithi u-Ayanda esho khona ukuthi akabe uphuza utshwala yena akabuthinti nje njengowakhe umlomo. Uzama uya kubaba wakhe uyomncenga ukuthi angamenzi lutho bandla uSanele njengoba emudle izithende wasebenzisana nesitha sakhe. Wathi ngeke amenze lutho lapho wabuza uZama ukuthi what if ukugadla kukhona akwenza, wamtshela ukuthi engafa nokufa. Umnwebo kaPablo ubize umhlangano kanye noPhila ngoba nakhu befuna ukuqumba phansi uThulisile. Bazotshela umphakathi ukuthi uhulumeni ukhiphe u-10 million for iphrojekthi yamanzi kodwa kusele u-5.3 million enye idliwe. Umphakathi kwabe ngathi uthelwe ngezibonkolo. UNokwanda akaphathekile kahle ile ndaba ka-Ayanda uze elokhu embheka egonjini lakhe ngoba uyabona ukuthi akusiyena u-Ayanda lona. Uze utshela umnyeni wakhe ukuthi u-Ayanda akekho right and lento kumele ingazitshwa ebese ecela umnyeni wakhe ukuthi akhulume noma wakhe ngoba yena uyamuzwa nebala avume umnyeni wakhe. Umphakathi uthelwe ngezibonkolo uhlasela uSanele kanye noThulisile ngoba ufuna imali yawo. Uyabhikisha umphakathi uthi sifuna imali yethu, sifuna imali yethu. Umethi uyakhuluma uThulisile ukuthi imali yena eyenze njani, ithi hey asisakholwa lutho nje, bahlazekile ngoSanele abantu abasanalo ithemba ngoSanele, bayamgiva bathi nje asisakholwa lutho ekuqhamuka kunina, sifuna imali yethu, sifuna imali yethu. Kwaze kwasiza ukuqhamuka umfana wakwaDladla omdala ezokhuza isigameko kade naye impimpi lapho ilunguzile okuwulungelo phela lona wantshontsha i-laptop. Uyalunguza umphakathi uhlasela uThulisile noSanele. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukusubscribe noma ucindezele i-notification bell okanye ushiye umbono wakho. Bye.